Emva kokunqoba imidlalo yokungcweka emibili neSierra Leone neBotswana ngesekupheleni kukaMandulo, umqeqeshi weBafana uHugo Broos wama amagange kuba nemidlalo eminingi neqembu lakhe. Isifiso sakhe savunywa inhlangano yebhola emhlabeni iFIFA ukuthi kube nemidlalo eminingi yokungcweka kuleli sonto. Kakhulukazi lawo maqembu alungiselela imidlalo yendebe yomhlaba ka-2022 eQatar. Inhloso enkulu yeBafana ukulungiselela umdlalo elandelanayo yokuhlungela iAFCON neLiberia ngoNdasa ngonyaka ozayo, kanti iMozambique yona izilungiselela umqhudelwano weChan ozoba seAlgeria ngoMasingane. Lelizwe lingomakhelwane beligijimisa ngempela iBafana njengoba kungabanga lula ukuzinqobela kulomdlalo. We played good football. The opponent had one chance and we give the other one. So in the beginning, 2 times mistake from our side, but the way they took the game in their hands and they dominated. Kube umdlalo wezinhlangothi zombili njengoba iBafana ingenelwe igoli mahlayeni nje, kodwa osokhaya babuye ngezinkane esiwombeni sesibili ngegoli lishawa umgadlwa kuleli ogijima eMelika ubongokuhle Hlongwane oshaya amagoli amabili ngemizuzu emibili nje. Time lucky. Lo mdlali oneminyaka engama-22 ubudala waphuthwa imidlalo eminingi esikhathini esedlule ngenxa yokulimala. Kulo mdlalo ubevutha bhe, kanti umqeqeshi uzishaya isifuba ngaye kanye nabanye abadlali uMonapule Saleng kanye noMegoli team ebebeqala ngqa ukudlalela iqembu lesizwe. I know Longwane and from the former games, and he was always dangerous. Kulindeleke izinguquko eqenjini elizobhekana neAngola khona eMbombela ngesonto. iBafana ngeke ibukele phansi iAngola njengoba yabehlula kumdlalo wokuhlungela iChan njengoba kwehlulwa ngamagoli 4 kwelilodwa kumlenze wesibili, kwathi kwesibili kwaba ngamagoli 2 kwelilodwa nokwenza iAngola yanqoba ngamagoli 6 kwelilodwa.